Ukusetshenziswa kwamakhondom lithini nina umlayezo nodlulisayo siyazi sekhona lawa besifazane uthini ugqugquzela nawo ukuthi ke ekwazi asebenziseke. Esingakusho nje kuwo wonke umuntu oyibandakanya ocansini ukuthi kubalekile ukuyivikela. Kuqala ekuthenini kumuntu ahlole ukuze ezazi azi ukuthi uyayivikela nje isimo sakhe sivele sikanjani ukuze mangibuthi sekuvele mhlambe sekunegciwane le HIV akwazi ukuthi asale seqala amaphilisi. Kanti naye lona ozoyihlola futhi sithole ukuthi akanalo. Angithi sesaba namaphilisi adume ngokuthi uPrep. Sizobe sesiyamfaka uPrep siphinde simkhuthaze futhi ukuthi ayisebenzise ikhondom ngoba phela ngithi uPrep uzomvikela ku-HIV kodwa kusengakhuleli umuntu lana kusengaqhamuka zona futhi izifo zocansi lezi. So amakhondom abalekile. Amakhondom lawa ke njengoba siwasebenzisa ikhona nento ethi aya expire kuyenzeka ibole noma ikhondom uwasha nje mawuyithola hlala phezu kwayo. Njengayo yonke imikhiqizo ekhona nayo kuyahamba kuhamba idlulelwe isikhathi. Siyabakhuthaza abantu ukuthi mangabe umuntu ezoyisebenzisa ikhondom kufanele aqala ibheke ukuthi ayi-expire yini ngoba uma ngabe isidlulelwe isikhathi asisenaso isiqiniseko sokuthi leyo condom isizosebenza siyasithi nje umuntu angayisebenzisi kodwa ke ngenhlanhla amakhondom akhona imajuba yonke ngoba siwafakile ema-tech shop siwafakile emafemini siwafakile nasemagarage agcwele kuyona into okufanele uzogibela ukuze uthole ikhondom uyayithola nje ngakini la ukhona khona imahhala.